Izinto sezikanje bafethu, Big Five Music Festival eHluhluwe, ziyalunga izinto. Kungekudala nje umcimbi uzoqala. Into engakutshela yona ukuthi ke umcimbi ngempela ngempela ukhona we-Big Five Maskandi Festival. Uyabona nje abafethu lapha bayalungisa, kusalungiswa la kuma VIP, kusaxhunywa izinto zakhona bafethu. Kusazoba mnandi kakhulu uma useHluhluwe, uma ukwaMduku, uma ukuzona zonke lezo indawo ezakhele eHluhluwe. Sicela ukuthi uphuthume mfethu kwi-Big Five Hlabisa Music Festival, uzothola ubumnandi kakhulu. Niyawazi kulo mcimbi bafethu ukuthi uhlezi uphethe izinto ey'khala kahle, uhlezi uphethe izinto ezi-nice, uhlezi uphethe ama-cry nice bafethu, ngoba nje ubuye kwesithathu, awubuyi kumcimbi izikhawu ezingaka ungayiphethe into ey'khala kahle. Ngakho-ke qinisekisa ukuthi-ke uthenga ithikithi lakho, uyaphuthuma la kwaMduku, uzozwela ubumnandi obedlulele kona-ke lo mcimbi kayenzi.